Eish. Bhuti omdala. Hawu, athitha. Cha iliphumelile ilanga madoda. Eh, Lasithosa la ngaphandle. Hayi likhipha umkhovetsheni. Hamba kahle itekisi. Hayi kamba kahle. Siyabonga. Siyaquluza nje lokho ngathini. Lapha kuwena-ke police station kamba kahle. Ah, siyababopha nje uyazi. Siyancenga impela siyababopha sawucela lo msebenzi sawuthola. Yazi kodwa uma nje ebusweni kusuke kukhona lento ekubambile engqondweni. Eish. Ngikhathele bhuti. Kade ngihamba la ngena umuzi nemizi. Busana nabantu ngemibuzo. Ngalela suku lula lwesigameko. Ziphi leso sigameko? La kwathinteka khona umfana ngevolovolo kabuhlungwana. Ungubani wedrayiva iteksi yakhona bhuti omdala? Ngalolu suku. Usakhumbula? Ah, sasihamba nawe nje. Wadlula lapha kamama. Mhlawumbe ngekhathi zolantshi uyocosha ukuya ethunjini noma into yokupholisa ilanga. Ya, sadlula ngakhona. Indaba. Inkosi uzama ukuthi mina nginesandla kule nto le yokudubula amadubulana la. Cha cha. Bengisake njani? Uma nje le mibuzo engakuyani. Ukuthi kuphume igama lakho nabhuti lapha esiteshini yabona. Oh, labafana laba sebethatha igama lami manje bazolifaka kule nyakanyaka yabo. Ukudelela kunjani lokho? Akusukhona ukudelela futhi ngibukusise le nto le kube ngiyakudelela ngaba ngikubuza la le mibuzo la. Ngabe ulapha esiteshini ngikuvalela. Yazi Sifiso bengikubuka khule phambi kwami. Udlale ukuze kungene udaka phakathi kwenzani ungamntanda. Sukwazi manje ukuthi mina ungitshela ukuthi mina ngingadubula abafana mina. Mina ngidubule mina mina. Angizange ngisho loo nto leyo. Lalela bhuti omdala, lalela umkhondo la. Mina ngikhishiwe esiteshini kwathiwa nali igama nawu umkhondo landela la. Ngenza lokho umsebenzi wami lo. Izinto ngiyayilandela noma ngibona ukuthi amampunga lawa akhulunywa la. Kodwa kumele ngiwenze umsebenzi wami ekugcineni. Ngisacela ungiboleke Sithathe naso. Wenza lokhu ufana ukwenza. Yeah. Ngwana.